ukuphila kwethu. Singayaphi Nkosi masingasuka kuwe? Oh Jesus. Baba telele bosaya. Na babethe. Libekethelele bosaya. Riyanana la bebesiye telele bosaya. Riyababetelele besiyete. Oh yes Jesus. You are glorious God. Uyakasibuda. Uyakasibuda. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Sikunikeza Nkosi lokudumo nasekuseni. Nezibongo Nkosi zingesakho. Hallelujah. Zonke izingelo sibabasa wena. Sikhothama kuwe. Sitho phakeme kakhulu Nkosi yamakhosi. Ubani ongalinganiswa nawe. Ubani ongafaniswa nawe. Sidumise igama lakho elikhulu elingcwele elikhazimulayo. Sithi umkhulu uyababazeka Nkosi yamakhosi. Ufanele ukubongwa, ufanele ukudunyiswa, ufanele ukuphakanyiswa. Namhlanje kuseni siphakamisela izandla zethu kuwena ukuba ke Nkosi samukele amazwi okuphila, samukele ukukhuluma kwakho. Khuluma ke nkulunkulu owakhuluma kukhanye, nokukhuluma kube nendlela la ingekho khona, ngegama lika Kristu Jesu oyinkosi. Amen and amen. Simshayele izandla nkulunkulu. Hallelujah. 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 Blessed be the name of the Lord our God. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi bathandekayo. Hallelujah. Siyabingelela ekuseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga umusa kaNkulunkulu, siyabonga uthando uNkulunkulu olukhulu olungaka asenzela lona imihla ngemihla. Hallelujah. Usenzela luthando nini? Imihla ngemihla. Nokwethembeka kwakhe kumile nini? Imihla ngemihla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu ngenkonzo yonke kusuka ekuqaleni kwenkonzo kuze kufike kulesi sigaba. Inkosi mayibusise ukukhonza kwebandla layo. Amen. SesikuDisemba. Namhlanje umhlaka bani Disemba. Sisekuphetheni onyaka. Sesifinyelele ekugoqweni konyaka wonke. Hallelujah. uNkulunkulu osigcinile, uNkulunkulu ominathi, uNkulunkulu osenzele konke lokho esithi masikubuka kulonyaka ukwenza kwakhe bathandekayo. Akavuma ngoba unyawo lethu lushelelele. Hallelujah. uNkulunkulu silondile kwaze kwaba lapha bathandekayo. Amahubo chapter 8 sizongena ezwini lenkosi namhlanje sibuke inyanga yethu ka December. Hallelujah. Mina nawe ngiyakholwa ukuthi singavumelana ngeso elilodwa nangokuvumelana okukodwa ukuthi masikhuluma ngoDisemba sizothi yipi inyanga yokwenzani uDisemba. Hallelujah. Inyanga yokubonga. Hallelujah. Inyanga yokubonga. Hallelujah. Awutumakhelana December. Inyanga yokubonga. Haya akwakasho makhelane. Yabona nje masingakaveli ismile ukhombisa ukuthi ukubonga. Awuphinde futhi uDisember. Inyanga yokubonga. Shall we celebrate our King? Hallelujah. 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 Amen. Sibonga bani bathandekayo? Sibonga uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Singaphakama sime ngezinyawo zethu. Sibonga uNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Simakade uNkulunkulu wethu
Yeka ubekeze ukubabazeka kwegama lakho emhlabeni wonke. Wena obeka inkazimulo yakho phezulu kwamafu. Emlonyeni wezingane nabancelayo, umisile amandla ngenxa yezitha zakho ukuze ushabalalise isitha nomphindiseli. Lapho ngibuka izulu lakho, umsebenzi weminwe yakho, inyanga nezinkanyezi okumisileyo, uyini umuntu ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake kangaka na? Umenzile waba ngaphansi, phansana kancane kunoNkulunkulu, wamthwesa umqhele wodumo nobukhosi. Umenze wabusa phezu kwemisebenzi yezandla zakho, wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Zonke izimvu, izinkomo, izilwane zasendle, izinyoni zezulu, izinhlanzi zasolwandle, nakho konke okuhamba endleleni zolwandle. Simakade uNkulunkulu wethu, igama lakho liyababazeka kangaka emhlabeni wonke. Mawudunyiswe uNkulunkulu wethu, mawudunyiswe wena mqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Ubani obengathwala ukuphila kwethu, ubani obenganakekela impilo zethu kulesi sikhathi unyaka wonke, ubani obengagcina ukuphila kwethu bengevume ubashelelele ngaphandle kwakho uNkulunkulu wasezulwini. Somandla uNkulunkulu omkhulu obabazekayo nokhazimulayo, igama lakho likhulu liyababazeka kulendlu. Igama lakho liyadunyiswa uNkulunkulu kule nhlangano. Uyadunyiswa wena waphakade, uyadunyiswa wena okhazimulayo, uyamabazwa wena uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu ezindlela zakhe eyibabazekayo nephakemeyo. uNkulunkulu odumo lakhe olukhulu olubabazekayo. Umkhulu uyababazeka nakulendlu simakade ekseni. Sidumisa igama lakho elikhulu, sidumisa igama lakho elibabazekayo, sidumisa igama lakho elinamandla. Sithumwele Jehova Sebawothi, umhlaba wonke uyathuthumela amazi ubukhulu bakho. Akulolu suku lokuqala lwenyanga yokugcina, siyakhothama phambi kwakho sithi umkhulu uyababazeka, umkhulu uyamangalisa. Yamukela izibongo kulendlu uNkulunkulu, yamukela udumo kuleli altar my God. Usigcinile, usihlangile, usivikele. uNkulunkulu wasezulwini mawudunyiswe, akanyiswe njalo njalo. Simile mhlanje phambi kobuso bakho, siphakamisela amaphimbo ethu sithi siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu okhazimulayo, siyabonga uNkulunkulu wembetha amandla, uNkulunkulu njengengubo. Siyabonga uNkulunkulu wembetha inkazimulo yaphakade, siyabonga uNkulunkulu wesandla sakhe esinamandla, siyabonga uNkulunkulu wegunya lakhe elimile phakade naphakade. Akube kuwe udumo ngakho konke osenzele khona kuleli altar. Sibonga unyaka wonke ukugcinwa nokuhlengwa nguwe, sibonga ukuvikelwa uwe uNkulunkulu ezintweni zonke. Nakule nyanga ke uNkulunkulu sizihlalele, sizilungiselele ukubonga wena. Siyempatha kumoya wokubonga, siyempatha nomqondo wokubonga. Sihole moya weqiniso, kolise ngamandla akho amakhulu. Thatha udumo lonke nesibongo sekufanele. Siyabonga simakade ngenhliziyo zethu zonke, silandisa ngezenzo zakho uNkulunkulu osenzile phakathi kwethu. Siyathokoza ngemisebenzi yakho yonke emihle omusa. Siyethaba sihubela igama lakho uNkulunkulu ongcwele. Sithi uNkulunkulu ochitha izitha zethu phambi kwethu, uNkulunkulu olungisa indlela yethu, uNkulunkulu owenze saphumelela kukho konke esikwenzayo, uNkulunkulu ongavumanga ukuba siphambuke, uNkulunkulu ohlenga ukuphila kwethu. Simakade umi kuze kube phakade. Lesihlalo sakho sobukhosi singephazanyiswe ilutho. Ubusa kusuka phakade kuya phakade. Ukwehlulela kwakho kulungile, izindlela zakho ziphakeme. Thatha udumo namhlanje siyakhubela ngentokozo nangodumo kule ndlu engcwele kule nyanga kaDisemba. Sinikela konke kwethu kuba sidumise igama lakhe elingcwele. Thatha indawo yakho ke uNkulunkulu ephakeme, sigcwalise ngesandla sakho esinamandla, sigcwalise nangomoya wakho uNkulunkulu opheleleyo, ukuba lokhu sikwenze ngomoya nangeqiniso ngegama likaJesu Kristu oyinkosi. Shall we celebrate our King? Inyanga yokudumisa, inyanga yokubonga, inyanga yokujabula, inyanga yokuphakamisa igama lakhe. Masibonge, masimdumise.
futhi siyabonga. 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 Kuloya, naloya, naloya, naloya. Siyabonga. Naloya, naloya. Naloya, naloya, naloya. Siyabonga, siyabonga. Siyalisho lelikula sinasinathi. Siyabonga, siyabonga. High five holding uthi siyabonga, siyabonga, siyabonga. Bakhona babonga endlini engcwele. Bakhona babonga uNkulunkulu obagcinile wabahlanga bafike. Usekubelana. Ingoba inkosi nathi bathandekayo. Ungahlala phansi ngegama lenkosi. Haleluya. Unzima ukukhononda nokubonga ngesikhathi esisodwa akwazi ukwenzeka. Haleluya. Kunamandla ekubongeni. Ukubonga kushintsha ngisho isimo sokubuka. Ukubonga uphakamisa ngisho umoya wakho. Ngoba awukwazi ukubonga kanti uyakhononda. Uma ubonga usuke usuya nangomoya wakho wonke. Usuke usunemcabango namazwi aright ukuthi lokhu mangusho kuzohambisana nomoya wami. Ukhona makhelwane? Hallelujah. Kuzohambisana nani? Nomoya wami. Mthiya. Ngicela ukungitshontsha uze ngapha kimi. Uyabona nje mangabe ngithi ngifuna ukuza kumthiya ngifuna ukumbonga. 1 ngizoqala ngicabanga into engizombongela yona. Leyo nto besiyangidla ngaphakathi. Ngicubungule ngithi hey wangenzela ukuthi wangenzela nokuthi. Bese yakheka amazwi bese uyashintsha umoya wami. Uqambe nje uyangibona sengiqhamuka nesmile nengazi. Mthiya. Akaze langihlekani kanti sengenziwa yini ngaphakathi? Ukubonga. Ukubonga kuguqula ngisho isimo sokucabanga. Ukubonga kuguqula ngisho bazalwane indlela engibuka noma bekukhona into ebingangiphethe kahle uma sengiyekubongeni ngiyadlula kuyo. Ngibeke eceleni ukuthi ayike leyo ngobe ngiyibona okwamanje ngisazothi ngiyabonga Mthiya ukuthi ungivakashele. Ukuthi wayigcineni nisenza ukubona muva. Ngiyabonga Mthiya ungilethela ukuthi bekuletheka ngakho sengizokubona muva isimo sengqondo siyashintsha nomoya wami uyashintsha. But uma ngase ngiqhabekele ngithi nje Mthiya ngiyabonga. Na uzobona nje ayikho ke lento le. Ngiyawezwa amazwi kodwa mangimbuka. Nansi into yesibili emnandi ngokubonga. Sengismayilile mina ngathi Mthiya ngiyabonga kuzomudla naye. Bese yashintsha naye. Bese yahleka njengami. Ukuthi lento ayishokimi ezenjani nami. Iyangidla. Ukubonga kusebenza bobabili abantu. Obongayo nobongwayo. Ngahlala phansi. Obongwayo nobongayo benza kanjani? Bayaguqulwa yilesi simo sani sokubonga. Ingakho ke kulikhuni ukukwenza kokubili kanye ukuthi uthi uyabonga ubunjani ubukhononda kwenzeki. Kukhona kuzobusa kusho ukuthi kahle ngithini ngiyini ngize ngani ngoba uma ngingeza ukumbonga ngisho nje amazwi ngithi ngiyabonga mama Mthalane kuzozwakala kodwa ukuthi ubonga kuni lokho ngoba angikuboni kuye naye futhi akukamsebenzi aze eze ngomoya wokubonga. Uma kuNkulunkulu bazalwane sithi siyambonga ngalonyaka sishiso ithemba ebesinalo kuye. Sishiso ukulangazelela nokufisa ebesinakho ngaye empilweni zethu. Uma simbonga
ukuthi sazi ukwenza akwenzile, sazi impendulo ayiphendulile, sazi izinto aziphelelisile. Lokhu sekusenza ukuthi uma sibuka isimo sethu sokumbonga siguqule nathi sithi ubani obengenza njengaye njengoba enze lapha, ubani obengavikela njengoba evikelele lapha, ubani obengavula umnyango njengayo njengoba esivulele umnyango. Uma sethemba uNkulunkulu futhi simbonga, kubalekile ukuthi sizazi izindlela zakhe khona sizombonga ngeqiniso, ngoba sizombonga njengokwezindlela zakhe. Haleluya. Kufanele futhi 2 sizazi izethembiso zakhe, ngoba sizobona ukufezeka kwazo kithi nokupheleliswa kwazo bese siyambonga njengokwethembisa kwakhe. Haleluya. Khona ukubonga kwethu kuyoba into epheleleyo. Isaiah chapter 17 verse 22 lithi inhliziyo eyanamile ikhambi elihle, kepha umoya owaphukileyo womisa amathambo. Haleluya. Inhliziyo eyanamileyo ikhambi elihle. Njengoba unyaka uphela, uma isimo senhliziyo yami ingaguquka ibuke ubuhle bukaNkulunkulu ibonga, hayi bathandekayo, kuzoba ikhambi elihle. Haleluya. Ngizowuvala u2024 ngekhambi elihle. Kodwa uma isimo sami sokubuka sizophambana, ngizowuvala lo nyaka amathambo amenjani? Omile. Ayikho into engizoyiqala kahle ku2025 ngoba amathambo amazobe njani? Ngizobe ngibambekile, ngizobe ngikhinyabezekile, ngizobe ngikhubazekile. Ngizwa yini? Isimo samathambo amanjani? Omile. Vumela inhliziyo yakho kuyinyanga yokubonga yezinjani? Yethabe. Haleluya. Vele kuzokwethaba kanjani ngokuthi ubuke ubuhle bukaNkulunkulu, ubuke izethembiso zakhe, ubuke ukwenza kwakhe, bese kuyashintsha ngaphakathi kube ukubonga ukuthi kambe ubani obengenza njengalokhu enzile. Kuyoba sekuba ukuphila ngaphakathi kimi. Kuliqiniso lokho esingakusho namhlanje ukuthi impilo yethu iphila ngaphansi kwesimo esisheshayo kakhulu. Haleluya. Yonke into yethu iyaphuthuma ngejubane elikhulu. Lokhu kudala ingcindezi empilweni esiphilayo kulesi sikhathi esiphila kusona. Kudala ukukhathazeka, kudala futhi nokuzikhandla okungapheli ngenxa yempilo esheshayo. Sinohla lezinto okufanele zenzeke ngokusheshsha kwempilo. Haleluya. Uma ngama nje lapha edolobheni ubuka abantu abangena ngeimoto, ume nje kuma parking, ubuke umuntu engena ezopaka imoto yakhe. Angiqale ngokuthi kumsebenzi ukupaka imoto phakathi kwezinye imoto. Ophinde futhi uthi bakuthana kumsebenzi. Ofuna ifocus yakho, ofuna wonke amandla akho ukupaka imoto phakathi but uthola ukuthi abantu abaningi banengcindezi isikhathi esiphila kusona. Uthe pake bekhuluma namahovisi, uthe pake bekhuluma nabameli, uthe pake bekhuluma nezitolo, uthe paka ebetshelwa ngeinkinga ezisekhaya. Hayi sekuvele lapha kwaphunyuka inkomo ebizohlatshwa yaqhabula intambo yabaleka. Uqambe nje uyapaka ungaphansi kwengcindezi. Isimo sempilo esiphila ngaphansi kwayo. Yonke into ila kuwe. Uhamba nekhaya, uhamba nomsebenzi, uhamba nabangani, uhamba nezwe lonke. Kuphi empilweni yakho? Abanye ngendlela abaxineke ngakhona, ngisho endlini encane akanathuba ungena nezihlwele. Uzwile kodwa, uzwile. Ungena nani? Nezihlwele. Ngisho noma umuntu edla udla nani? So impilo ingaphansi kwengcindezi ngoba wena akukho la khona okukhululeke khona. Isikhathi esiphila kusona singanakile le ngcindezi ingasenza singaboni nobuhle bukaNkulunkulu. Kambe uyangena la uthi uzokhonza kunemlayezo ephuthumayo.
kunezimo lokhu ireportwa ingena. Kunezinto oyithwele ezikhulunywayo, ingqondo yakho ibambeke, icindezeleke, ingabi nakho ukukhululeka. Haleluya. Okunye sihlushwa ulwazi oluningi esinalo kulesikhathi esiphila kusona. Ulwazi lwethu luyasicindezela olunye lwalo. Alusikhololi. Haleluya. Lolu lwazi oluningi esinalo lwenza kuhlale kufunakala impendulo ngokusheshsha. Impilo yanamhlanje iyasheshsha. Uma ungangena SMS ethi nje ukuphi, noma uthula inkonzo efa uphendule manje. Ngoba nusuyi bonile. Uphi kubuya nini? Uzofika nini? Uthi noma usushilo uthi hayi ngisenkonzweni ngizophuma ngo-10:30. Ngizofika ekhaya ngo-11. Uthi usaya ngo-10 to ibingena imessage usukuphi? Uyayibona ukuthi siphila kubathandekayo. Nesitha kungenzeka sisixake kanjalo. Singabi naso isikhathi sokuthi ke sibuke ubuhle bakhe. Ke sibuke ukuthi wenzeni. Kodwa sixakwe yini? Ilobu xakeka esinakho esiphila ngaphansi kwakhe. Haleluya. Abantu namhlanje bacindezelekile kakhulu kunakuqala. Abanaso isikhathi senkululeko uze kube wena uyazenzela. Ukubona ukuthi mawuthenga ifoni kubhaliwe la kwimanual ukuthi uboyicisha ukuze ikwazi reset and upload okunye ngithi. Ngokomthetho ifoni efa uyicishe nini? Usuku nosuku. Ake ngibone ukuthi ngiyayicisha. Off uthi nje hayi nginesikhathi sokucisha ini ifoni ibe off. Ake ngibone. Awuthi makhala kulamula ukuphela kwebhetri. Ukubiya ikhulumela njengoba iyasho ukuthi yabona ngafika khona la ngafika la ngehlela khona. Ngisetshenziswa ngisho ngikuyicharge kuhlalwa phezu kwami. But asikunakile lokho ukuthi kuxaka impilo yethu. Ngoba ngaso sonke isikhathi uhlala ulindele ukuthi kukhona abazokuthinta, kukhona abazokhuluma. Awunaso isikhathi la khona othi ake ngithule. Ke ngibuke ukwenza kwakhe. Ngisho siye emthandazweni siya namafoni bathandekayo. Uthi noma uthandaza kube khona into kungenzeka kube khona ongimemezayo. Kusho ukuthi kwakhona ukukhuleka kwami. Phuza amanzi sisi, phuza amanzi awuthi phuza amanzi uzothi. Kwakhona ukukhuleka kwami, khuleka kwami. Ukukhuleka kwami bathandekayo akuphelele. Yindaba ngixakekile. Ngithi mangithandaza makutete Jesus. Phinde ngithandaza. Akho kwamthandazo la. Ngoba izovela ingena imessage ethi umuhle uvela uhle kubala lokhohle umthandazo lo. Ungena iSMS ethi sengena imali ucabange ini ilist yakho. Uthi kambe ibizokwe usathandaza. Usesemthandazweni xakekile. Ngisho vuka into yokuqala oyibhekayo yini? Ihlwele ukuthi zithini batheni kukhona nokhulumini. Kungenzeka nangesikhathi senyanga yokubonga sixakeke singakwazi ukubonga. Senziwe yini? Ibhizi esiphila ngaphansi kwayo. Kuzothi ku December ingqondo yethu isithatha isibeke ku January makuvula izikole. Sihluleke ukumbonga ngokuphetha unyaka. Sixakwe unyaka ozoqala. Ngizokhanya ake sithathe lenyanga ke sibe nokuthula kaNkulunkulu. Ke sibuke ukwenza kwakhe nemisebenzi yakhe bese siyambonga. Haleluya. Lolu lwazi le technology esiphila ngaphansi kwayo izele khona isizakala kodwa uma singanakile isilethela ingcindezi. Impilo yethu ephithizelayo, simo sempilo yethu esheshayo, ukwenzeka kwezinto ngendlela ephuthuma ngayo, mangasenzi noNkulunkulu wethu simbuke kanjalo ngendlela ephithizelayo la ngendlela esheshayo. Uma isenzela izinto akaphithizeli, akasheshisi ukwenza ngokupheleleyo. Uma esilalela sikhuleka uyasilalela. Kanjalo noma sesibonga
uzosilalela. Masimbonge. Masithathe leli thuba, masithathe lenyanga, sinikele ekutheni kube yonke enye into ebingabe yasikhathaza, sibuke ubuhle bakhe. Sibuke imisebenzi yakhe. Sibuke ukwenza kwakhe. Ungabanjwa ibhizi kaDisemba uzukhohlwe ukubonga uNkulunkulu. Bandla lika Christ nginganikhuthaza ekseni. Njoba kumhla ka1 Disemba. Awukuhamba uyohlela indlela yakho yokubonga. Uzovuka nini ubonge? Uzolala kanjani ubongile? Ngoba inyanga yani le kusho ukuthi umndeni awuvuke ekseni ungenzi ngendlela ejwayelekile from November noma from January to November. Kodwa ake wenze indlela ihlwile ku December ukuthi mawuvuke ekseni awubonge. Uthi ngibonga Nkosi unyaka wonke usigcinile siphelele kuleli khaya. Uma kukhona ohambile uNkulunkulu usiduduzile ngohambile. Kube inyanga yani yokubonga. Kusihlwa sekulala umndeni awungalala ungabonganga. Asizukucela sizobo nanezinto ezizicelo simbonge ngazo ukuthi uyakwazi lokho esikufisayo. Uyakwazi lokho esikucabangayo. Uyakwazi lokho okuyizidingo zethu. Usenzele unyaka wonke siyabonga ukuthi noma sikukhumbula lokho ku December usenzele nakho. Uza kusiphendula nakukho. Hallelujah. Uma sikuleso simo sokubonga. Imithandazo yethu. Imicabango yethu. Ukukhuluma kwethu. Ukwenza kwethu kuzoshintsha. Ikhona bandla. Imicabango yethu ngoba sobe sigcwele ini isimo sokubonga. Kuzothi makubuya imicabango yokukhathazeka uyivala uthi no ngibonga ubuhle bakhe. Ngibonga uNkulunkulu ongavuma abonyawo lami shelele. Ngibonga uNkulunkulu ongikhululile phakathi kwezitha zami. Uthi noma ucabanga ukuthi bebehlelelana uthi ngiyabonga wena uNkulunkulu okhulula ukuphila kwami ebhujisweni. Ukukhuluma kwethu kuzoshintsha. Asizukukhuluma amazwi okukhononda. Asizukukhuluma amazwi okugxeka. Kodwa sizolungisa uthi emazwini ethu uDisemba wonke sizokwenzani? Sizokhuluma amazwi okubonga. Awubonga makhelwane seduze kwakho. Msukele nje noma ngani ungambonga ngayo. Ngiyakupha ithuba mbonga. Bonge nokuthi uhlele eduze kwakho awumazi uyaqala ukumbonga. Ngiyabonga ukwazi namhlanje. Ubonana nawe nje namhlanje. Ngiyabonga nangalolu suku. Bonga. Sukela nomunye futhi nayo khuluma amazwi okubonga. Awu siyabonga. Bonga ukuthi umeshe nami awu ngiyabonga. Bonga makhelwane. Usho lokho and awu ngiyabonga cameraman awu. Fa camera woman ke manje. Bonga makhelwane. Isimo sethu sokucabanga, isimo sethu sokukhuluma sizokwenza njani? Sizoshintsha. Hallelujah. Uma kuzoshintsha ukucabanga, uma kuzoshintsha ukukhuluma, uma kuzoshintsha ukwenza, sizophila. Hallelujah. Ngoba izwi lenkosi lithi inhliziyo eyenamile ikhambe elinjani? Elihle. Ngicela namhlanje bazani uthathe lesi sinqumo sokuthi angizukukhathazeka uDisemba ngoba ngifuna ukwenzani? Ngifuna ukuthola ikhambi elihle. Kuzothi makuvela into ethi ngiyabonga uNkulunkulu uthi ukhona. Ngiyabonga uNkulunkulu uthi uyalazi lolu daba. Ngiyabonga uNkulunkulu uthi lusezandleni zakho. Ngalesi simo uNkulunkulu ngiyabonga. Wenza ukuthi kube nekhambi lani lokuphila. Ungavuma namhlanje uthi ngiyavuma. Futhi ngiyakhetha ukuthi ku December angizukukhathazeka. Khumbula ke izofika imicabango efuna ukuku wena uzowenza njani? Uzosiguqula isimo semicabango. Uthi isimo sokucabanga kwamfanele sishintshe. Ngithi mangicabanga into engehlele bese ngithi kambe ngingambonga ngani kuso leso simo. Awungibonga ukuthi uNkulunkulu ongithwalile noma bekuvelele leso simo. Ushintsha isimo sokucabanga kwakho. Ukubonga bathandeka kuyindlela enhle
yokubabaza imisebenzi emihle kaNkuluNkulu, yokumtshela ngezenzo zakhe, yokumncoma, yokumdumisa uNkulunkulu. Ngoba ekubongeni kwethu iqiniso lithi ubekuthembisile vele lokho akwenzile, ubekukhulumile lokho asenzele khona, ukulobile kuyizethembiso, ngabe mazi uyakuphelelisa. So ekumbongeni ukumbonga, ekubongeni kwethu kukumncoma ekwethembekeni kwakho ukuthi ubushile ezwini lakho wakwenza, uthembekile wena uNkulunkulu, uthe ezwini lakho akuvumba unyawo lami, ukwethembeka kwakho kwenze ngangashelelele unyaka wonke. Haleluya. Uthe noma ngihamba emlilweni noma ngidlule emanzini amaningi uzoba nami. uNkulunkulu ingakho unyaka uphele ngoba wena ube njani, ube nami. Udlulile emlilweni impela, ungenile emanzini impela, but ukwethembeka kwakhe kubonakele. Haleluya. Simba sokubonga siguqula mina, size siguqule ngisho nalo engikhuluma kuye naye. Uma sengikhuluma kuyena kukhona azongenzela khona. Wonke umuntu obongwayo uyabonga naye ngokubonga. Haleluya. Ukubona ukuthi mawuzobonga umuntu naye uba kuyisimo nawe okusona. Ubona ukuthi mawuzohila umuntu naye uba njani, uba kuyisimo nawe okusona, nigcine nonke nidudulana. Kanjalo masimbonga noNkulunkulu kukhona izinto azehlisela kuthina ekubongeni. Haleluya. Ngoba seKolose 2:7, uma sizinika isikhathi bathandekayo kule nyanga kaDisemba sokubonga, kufanele sifunde izwi leNkosi, lona elisinika ukuphila, lona elingamanzi okuphila. Uma sifunda leli izwi leNkosi, ilona elizosinika isithombe ngemisebenzi yakhe uNkulunkulu abeyithembisile nayenzile. Asizukwazi ukubonga kahle singenalo izwi elisethembiso noma singazazi izethembiso abezithembisile. Khona sizombonga njengokuthembisa kwakhe. Kuyabiza ukuphila kwethu uthi na kuDisemba izwi likaNkulunkulu libe seduze kwethu, khona sizokwazi ukubonga kahle uNkulunkulu ngalo inyanga yonke. Uthi makhala iBhayibheli lakho mabe seduze kwakho kule nyanga kaDisemba, malifane nefoni yakho engahlukani nawo. Masingalithatha nje izwi leNkosi ukuthi nje kube into yokuthi nje kancane kancane ngifune izwi, ngifune isethembiso engizombonga mangisithola nje bese vele ngibonga ngaso. Uthena Nkosi ezweni lakho bese uyabonga. Njalo uma khona ukucaphuna izwi leNkosi umbonge, lokho kuzokwenza abathanda ukuthi sikwazi ukumbonga ngendlela epheleleyo. Ngoba uma uthi uzobonga umuntu bese ungasithi umbongela ini, kuyikhona ukubonga. Uma ngase ngibize ngithi nje hawo yengwayo ngiyakubonga, uzolinda na ukuze uthi ngibonga ini, ngibonga ngoba enzeni. Uma ngasasho ukuthi wenzeni useyabona na ukuthi ayi lento yami yokubonga ayikho nje, ayikho. Thinta umakhelwane, izwi lakhe maligcwale kuwe, khona uzokwazi ukumbonga ngendlela epheleleyo. Haleluya. Uma sesithatha ke leli izwi leNkosi ngakule nyanga kaDisemba, sizinika isikhathi sokuba sijule kulona ukuze sizokwazi ukuthola izibongo, sizokwazi ukumbonga ngeqiniso nangomoya. Haleluya. uNkulunkulu wethu uzobe siyasiphilisa, uNkulunkulu wethu uzobe siyaphelelisa nobe kusilele, ngoba sobe simbonga njengokwezethembiso zakhe. Uma umbonga asenza umfanekiso, bengicelile ngithi awu ngicela ungipha imali engaka ngizokwenza ukuthi, bese uyangithembisa ukuthi uzonginika. Uhambe isikhashana ngithola ukuthi awukanginiki, bese ngiyakufonela ngifonela ukubonga ngemali lobo ngithembise yona, ngiyabonga kakhulu futhi nje izoba usizo kakhulu njengoba uzonginika yona. Iqiniso lithi uma sengibongile ngavala kanjalo usungakhumbula nawe ukuthi ebengithembisile sengize
ngiyakubonga ngakho angikwenze njani angikuphelelise izethembiso zakhe ezinye akuzona umuntu sezigcwalisile kimi ngizombonga ngazo ngoba kuthembise yena uzwenza njani yena uzobe seya hayi makhelana ngathi awuyizwanga kahle haleluya wena uzothola nje lokho akuthembisile uthe wena ezwini lakho ngiyakubonga uNkulunkulu ku2024 uthe unyaka wami wokwakha ngibonga ukwakhe sengikwakhile ngibonga intuthuko uNkulunkulu osungifake kuyona bese enze njani wasezulwini bese ya phelelisa awuthi makhelana ngayithola imfihlo yokuphelelisa izicelo zami noma unyaka osuphela mangabe uyakhola mnika high five uthi ngayithola haleluya uma futhi ke usinika isikhathi sokuthola izethembisa ayithembisile uyazi ukuthi kuzodala ukuthula ngaphakathi kwena ngoba awuseze ukukhathazeka ngalutho uzothi mawukhumbula izethembiso bese uba nesibindi bese uthi ukuthula kwenkosi okudla uqonda konke kuyangilonda ngoba makuvela noma yini uthe yena ezwini lakhe lokho bese kwakha ini ukuthula kulempilo esiphilayo ephuthumayo ixokozelayo efuna zonke izinto zenzeke ngokusheshsha futhi ene list engapheli fa ngenza ukuthi zibe ukuthi kodwa ukuthula kwenkosi kuzohlala kimi ngithi noma ngakakwenzi unami ngizothi mase ngikwenza uzokwenza kwenzeke ngoba unguNkulunkulu ongithembisile haleluya la ku December vumela ukuthula kwenkosi okudla uqonda konke kulonde kungabe kukhona into engenzakalanga vumela ukuthula kwenkosi ukuthi unamandla okwenza nangasiphi isikhathi usanga kwenza usangakuphelelisa noma sekonakela usangakulungisa uyamkhumbula owesazana oyengabatholanga abantwana okwathiwa yini esingakwenzela kwathiwa lokho ongakazi ukuthole sikunika khona nini ke manje wathini ungangikhohlisi umuntu kaNkulunkulu lithi iBhayibheli kwabanjalo umntwana wami thola oyengasamlindele izwi lenkosi lithi ngohamba kwesikhathi waphinde wenzenjalo lo mntwana wamtholayo washona waya kuyo uNkulunkulu obethembisile kwenziwa kanjani bathandekayo wabuyiselwa so lelizwi likaNkulunkulu malihlala kithi lizoletha ini ukuthula kwenkosi okudlula ukuqonda konke lokho engakaze ngikuthola ngisangakuthola ngoba uthembekile yena lokho kwangilahlekela kusangabuyisela ngoba uyakwazi ukubuyisa ngisho nokwadliwa isikhonyana lelizwi lizoletha ukuthula chapter 2 verse 7 kuba seKolose nigxilile yebo nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni ya njengalokhu nifundisiwe nivame ukubonga bese niyavama nani nokubonga kodwa ninjani nigxilile nakhiwe kuye yilanga lesikhathi sithatha ithuba lokuthi sibuke izethembiso zakhe sizinike isikhathi sokuzwa ukuthi uNkulunkulu utheni sime kulokho akukhulumile so bese siyavama ukubonga ngoba sizombonga njengokweze thembiso ayithembisile cela ngiphendela nigxilile nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni ya njengalokhu nifundisiwe nivame ukubonga makhelwane ngokwanda kwezwi kaNkulunkulu uzolifaka kuwe ngaphakathi ngokwanda kwesambulo sezithembiso zakhe uzokwenza mina nawe sivame ekubongeni ngoba sobe sesiyamazi ukuthi ubethembisile sobe sesimazi ukuthi unamandla okwenzana sobe simazi ukuthi ungubani bese sesinjani siyambonga sivame ekubongeni uma ukubonga bekungaba ingxenye yempilo yethu imihla ngemihla ibengaba njani impilo yethu haleluya ibengaphila ibengaphunyuka kwingcindezi yempilo esiphila ngaphansi kwayo ngoba bekuzofika konke lokho usicindezela bese iyathatha over impilo yani yokubonga sithi noma isimo sinje ukhona njengoNkulunkulu noma izinto sezenzakalile uzoyenza indlela wena uNkulunkulu okwazi ukwenza ngisho indlela ehlala uma ukuphila ukubonga bengaba ingxenye yempilo yethu impilo yethu bengashintsha ngisho inkambo yayo ukwenza bese ngenza ngendlela ehlukile ngoba
bese ngenza sinokubonga, bese ngaphila sinokubonga, bese ngasenza izinto sinethemba lokwazi ukuthi ungubani uNkulunkulu esimkhonzayo. Haleluya. Ukukhuluma kwethu bengashintsha, nokucabanga kwethu bekuzoshintsha, ngoba ukuhlakanipha ebesizokuthola ezwini lakhe bekuzosenza sibuke izinto ngenye indlela. Haleluya. Imizimba yethu ibingaphila kangcono, ibingaphuma ngaphansi kwale ngcindezi esiphila ngaphansi kwayo. Yiphi ingcindezi? Eyokukhathazeka, eyokumangala, eyokucabanga, ile yokuthi engabe kuyoba njani, engabe kuyokwenzeka. Leyo nto kule iletha ine emzimbeni yethu ingcindezi. Leyo ngcindezi iyayilimaza impilo yethu. Ezinye zezifo mabekhuluma bacwaninga bathi zakwa ukukhathazeka. Ukukhathazeka kuyawukhandla umzimba, kuyayikhandla impilo yomuntu. Kanti isambulo sokumbonga sizokwazi ukwehlula imicabango yokukhathazeka. Haleluya. Awuthi bakhalana kukhona okunye uzosho leso statement ngiba nami ngisho kanjalo. Kukhona okunye okufisayo ongeke kwenzeke kuze kukhala icilongo, kodwa isambulo sokumazi sizokukhulula. Ngicela ukukhombisa okunye okunjalo okungenzeka nakuwe. iBhayibheli lithi uDaniel esezwile ukuthi kulotshiwe ukuthi kungakhulekwa kuNkulunkulu, futhi umuntu ozokhuleka lo uzofakwa emphandweni wani. Wenze njani? Wathandaza kwabakathathu osukwini. Ngivumele ngithi mina nawe wayethandazela ukuthi uNkulunkulu amhleke avikeleke, ngoba wayazi ukuthi uyena umuntu onjani othandaza kuNkulunkulu ophilayo. But uDaniel wenze njani? Wabanjwa. uDaniel wenze njani? Wafakwa kuphi? Ngivumele ngengeze futhi. uDaniel wabhekana nezingonyama. uDaniel wafika emasangweni okufa. But uNkulunkulu wenze njani? Umhlangula. Uma ngabe wayethandazela ukuthi angaphoswa, kodwa wenziwa njani ke? Waphoswa. Kukhona izinto ozeyithandazela othola ukuthi ngeke iphendule kuze kukhale icilongo, kodwa uNkulunkulu uyayazi into okufanele akunike yona enganelisa ukuphila kwakho ngaphezu kokucabanga kwakho. Lokho ke bazalwane kufuna ke manje ukuthula kwenkosi okudlula ukuqonda konke, okuzothi noma ngingaphenduliwe la ngiyamazi uNkulunkulu othembekile. Kukhona into ayilungisile, khona lento ayenzayo ngalokho. Umpostoli Paul wathandaza kwenye indawo kwaze kwaba kathathu mangisho kahle ukuba iva lezinjalo lisuswe, lasuswa. Uthini umlayezo? Umusa wami ukwanele ukuleso simo. Lelo zwi lokho kuqonda kwamnika ini? Ukuthula kwenkosi. Ekubongeni sizoba nesambulo, sibe nokuthula kwenkosi, siphume ekukhathazekeni. Haleluya. Lapho sikhetha khona bazana ukugxila ukuba sibuke ubuhle bukaNkulunkulu, sibuke izethembiso zikaNkulunkulu, kuzophela ukukhononda ngaphakathi. Okunye ukukhononda kwethu sikukhulumela phansi. Sikukhulumela sikusho ngendlela eziphansi futhi, kodwa khona sinjani khona siyakhononda. Uze umuntu esholo phansi athi nje kuyoze kube nini, kodwa nami ngangithi nje koshala izikhathi sekunje yini lokho? Ayishona yini lokho, kodwa sikushaya ngendlela. Kodwa uma bezali besingagcwala lesi sambulo sikaNkulunkulu ngokwezwi lakhe nanjengokwezethembiso zakhe, sikhetha ukugxila ebuhleni bukaNkulunkulu, kuzoncipha kithi emicabangweni yethu ukukhononda. Bese uma kuncipha ukukhononda kuzokwanda ini? Ithemba. Kuzokwanda ithemba. Makwanda ithemba kuzoba nokuphila. Uma kuba nokuphila kuzoba nokunqoba, kuzoba nenhlala kahle, kuzoba nokuneliseka okupheleleyo. Haleluya. Lithini izwi lenkosi? Lithi inhliziyo enamile iyini? Iyikhambi elihle
kusho ukuthi kuzokwanda nani nekhambi. Ake uyibuke bathandekayo, ake uyibuke usuphila le yampilo ezodlula ekukhathazekeni nasekukhonondeni. La khona uzodlula khona kwimibuzo olokhu uyibuza engeke iphendulwe muntu. So uphila nje impilo ukuthi ngibonga lolu suku uNkulunkulu angiphe lona. Ngizolindela azongenzela khona njengoNkulunkulu. Hallelujah. Kukhona imicabango emihle uNkulunkulu anayo ngamvele azoyifeza namhlanje. Utheni ezwini lakhe? Nginemicabango emihle ngawe, hayi yobubi, kodwa yekusasa elihle elinethemba. Waphinde wathini? Wena udalelwe imisebenzi emihle ya eyalungiselelwa kuphi nini ngaphambilini kuphi kodwa kuKristu Jesu, ukuba kwenze njani? Ukuba wena uhambe kuyo. Uyabona ukuthi makugcwala leli qiniso, ukuthula kwenkosi kuthatha over empilweni zethu. Kuzothi noma kukhona into evela uthi uNkulunkulu nemicabango emihle wena, nemicabango emihle ngami, lokho engikubonayo angikumukeli nje ngokubuka kwabehlo ami, ngikholwa isethembiso sakho. Wenza ngisho indlela ehlane wena, uvula ngisho imfula kwahlonga sibi. Kukhona into ozoyenza na kulesi simo, bese kuyashintsha ukucabanga kwami nokubuka kwami, kugcwala ukubonga, kugcwala ithemba, kugcwala injabulo. Bese ngenze njalo na kuDisemba wethu, ngoba abanye bethu uDisemba suphila kabuhlungu. Sikhathazwa yini? Isikhathi esizayo, singakwazi ukuenjoy isikhathi esikusona. Sibanjwa yini? Imicabango. Hallelujah. Ake ngibuze bathandekayo, kusukela kuJanuary kuze kube uNovember, uke kwenzeka ngabe nemali kwenye izinyanga ngithi? Kuye kwaba khona isikhathi kuye kwashota khona ngithi? Kuye kwaba khona isikhathi khona kuye kwaba nzima khona ngithi? Angibheka kancane. Kuye kwenzeka lokho ngithi? Kusukela kuJanuary kuze kuya kuNovember ngithi? Ngicela ukusho ukuthi uma ngabe kungenzeka ngoJanuary kuzobe kungekusha. So awukushiye phansi nje lokho ukukhathazeka. Kuke kwenzeka wasiyavela uNkulunkulu. So nangoJanuary lo ucabangayo uNkulunkulu uzovela. Njengomakhalana high five uthi uNkulunkulu uzovela. Uzudle kabe nje uDisemba ucabanga uJanuary ukhathazekile, wehla wenyuka. Kuke kwaba khona izimo la khona ubungaboni khona kahle, uNkulunkulu wenza indlela yabakhona. NangoJanuary ke uzoyenza indlela. Awu makhelana uzoyenza indlela. Uzoyenza indlela. Ngiyakhetha namhlanje ukuba ngingakhathazeki, kodwa isimo sami sokucabanga sigcwala ukubonga. Hallelujah. Sigcwala izethembiso zakhe, sigcwala ukwethembeka kwakhe, kuze kube ikhambi lokuphila. Kuzokwenzeka kanjani? uNkulunkulu uzobona, uNkulunkulu uzonakekela. Lokhu kuyakwenzeka kanjani na? uNkulunkulu unamandla okwenza, ngoba okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Hallelujah. So kungenzeka ke namhlanje ukuthi mhlawumbe inhliziyo yakho ikhathazekile ngemicabango eminingi onayo, ngemibuzo engenazo izimpendulo, ngezimo ongazi ukuthi ufanele uyithathe kanjani. Ngicela namhlanje kuseni kusho kwena ukuthi wozophuza emanzini okuphila, ayizwi likaNkulunkulu. Kunokuphila la, kunezethembiso la, kunokugcwaliseka kwezethembiso la, kunokufezeka kwezinto la. Sondela kuyena uthi Nkosi, ngizoza ezweni lakho uthi utheni ngenxa yesimo engibhekane naso. Okunye hlabelela kuye, umbonge, umdumise, umphakamise. Ukuhlabelela ngobuhle bakhe, ngezethembiso zakhe, kuzosiguqula isimo sempilo yami. Hallelujah. Ukubona bathandekayo ukuthi kuyo yonke indawo umculo uyayakha isimo salento esweni sona, sakwa amandla ani omculo. Uma nje kusemncwabeni, umncwabo uyafana na yonke enye into eyenzakalayo, kodwa amaculo ayakwazi ukushape umncwabo ube umncwabo.
Uma kumshado, umshado uyafana nje nenjabulo ebirthday ukuthi bekwe birthday kodwa umculo uyashintsha wenze umshado impela kube uzwe namaculo ahoshwayo akhishwa kuthiwa yabona ke lawo asho ukuthi sesisemshadweni. Hallelujah. SekuDisember manje kuzoshintsha nani ngisho eindaweni. Umculo uzosho ukuthi sekuyisikhathi sani sokuphela konyaka. Hallelujah. Uma nathi bathandekayo besingagcwala lokhu kuhlabelela lokhu kudumisa kule nyanga ka December sihlabelela amaculo ani okubonga simo sethu sizoshintsha. Izinto sizozibuka ngenye indlela ngoba sebesicwele ukubonga. Asimtshele uNkulunkulu asimazise ngezibongo uNkulunkulu esimbonga ngazo. Uma sizokwenza njalo ukuthula kwenkosi okudlula ukuqonda konke kuzogcina kulonde lenhliziyo zethu kuKristu Jesu. Hallelujah. Sekuzothi ke ukukhuluma kwethu, ukwenza kwethu, ukucabanga kwethu kube nempumelelo ngenxa yalamandla okubonga azobe phila ngaphakathi kwethu. Sekuzothi futhi nezimo esizobhekana nazo, esizohlangabezana nazo, sizithathe sizibuke ngenye indlela ngoba sobe sigcwele lesi sambulo sokubonga. Sibonga ubuhle bakhe, sibonga amandla akhe, sibonga ubukhulu bakhe. Bese kuthi injabulo kaKristu Jesu owenza umsebenzi waphelela bese siyaphila kithi. Utheni kithi? Izwe ngilinqobile. Ningakhathazeki, ningesabi ngoba izwe ngilinqobile. Kobe sekuyaphila kithi noma yini esibhekana nayo. Ngiyambonga yena onqobe konke nosikhulule konke. Hallelujah. Masikhuleke. Kosethandekayo ulifanele lonke udumo nenkazimulo. Siyakubonga ngokusithanda kwakho. Waze wasifela esiphambanweni ngenxa yezono zethu. Bonakalisa uthando lakho. Sifundise ke uNkulunkulu ukubonga moya weqiniso einhlizweni zethu. Sigxile kuwe wena wedwa ezithembisweni zakho. Sikhumbuze izwi lakho nobuhle bakho nendalo yakho nezethembiso zakho nezenzo zakho kanye nezibusiso zakho. Kwangathi lesi simo sokucabanga singahlala kithi namuhla nansuku zonke ngegama lika Kristu Jesu oyinkosi. Amen. Masiphakame sibe ngezinyawo. Hallelujah. Kungenzeka isimo obhekane naso. Kungenzeka isimo odlula kusona. Sikwenze wabuka ngelinyiso indlela izinto ozibuka ngakhona. Kungenzeka izimo odlula kuzona seyicindezela impilo yakho. Kulukhuni ukuba nakwinyanga ka December kwedluleke kuwena kwizimo zonyaka wonke. But besingahlabelela namhlanje uprogramme ingqondo yakho nemicabango yakho ukuthi ngizokhetha ku December ukwenza njani ukumbonga yena. Hallelujah. Iqiniso lithi kukhona izinto engenzakalanga njengoba bengifisa noma ngicabanga. Kukhona izinto ezingakapheleliswa. But ukwethembeka kwakhe kumile izizukulwane ngezizukulwane. Akazwangani uzwile futhi uza kukwenza. Ngokuba isikhathi sami asifani nesikhathi sikaNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu uyakunginika konke okufiswa inhliziyo yami. Fisa namhlanje kule nkonzo ke sihlabelele ke sibonge. Uhlabelele kusuke kuwe ngaphakathi. Uhlabelele kunezimo eziphikayo. Usho lamazwi phambi kaNkulunkulu. Bese uyayitshela zonke izinto uthi njengoba sengingenile ku December moya wami uyakudumisa. Umkhulu wena simakade. Ngapheke kwezimo zonke engizibonayo. Ngapheke kwezingqinamba zonke ezikhona. Ngapheke kweminyango yonke engiyibonayo engavuleki phambi kwami. Kodwa umoya wami uyakudumisa. Angikudumisi ngoba wenzile but ngikudumisa ngoba uthembisile. Angikudumisi ngoba sekufikile kodwa ngiyazi ukuthi uza kukwenza. Hallelujah. Bese uyamemezela
phekwesimo phekwezinto zonke uthi umoya wami Nkosi uyakudumisa bese uyadlula ekukhathazekeni bese uyayithatha zonke izimo ezixakile uyiphonsele phansi uthi umoya wami udumisa wena Simakade umkhulu ngaphekwesimo umkhulu ngaphekweyingqinamba umkhulu ngaphekwazo zonke lezi zinto bese uthi kwinyanga kaDisemba ngiyakhetha ukukudumisa wena omkhulu nobabazekayo akamisa izandla zakho bese uvala amehlo akho bese uyakhuluma usuke enhlizweni yakho uthi Nkosi ngaphekwezimo engiyibonayo ngaphekweyinkinga ngaphekweyingqinamba ngiyakhetha kule nyanga njengoba iqala ukuthi umoya wami udumise wena udumise wena uphakamise wena akamisa izandla zakho